things siphumelele. Kodwa uNkulunkulu ubhekile nje uyazi ukuthi ingane kukhona abantu abathi sithi nabasibathandazela uNkulunkulu ahlehla songizana. Athi bose bazi ukuthi le ndaba lo muntu ingane. Bangaqhubeka bamthandazise bamkhulekise baphinde bakhulume naye bamkhanselishe bamtshela ukuthi noNkulunkulu nawe uzokuphendula bekezela hlala akadingi lo muntu izinto zakhe ukubekeza lo muntu kudinga inhlupheko zakhe ezomenza hlale kudinga ukushaka kwakhe ezomenza hlale kudinga kube khona izinto ezokuphindezela ezomenza hlale akadingi wena ukuze ahlale khona abantu abadinga thina ezomenza bahlale abadinga the pains that will keep them in the presence of the Lord. Abafuna ukuthi izinto zivele zenzeke njengokushesha. Akuyona yonke into ezokwenza ngokushesha. Ezinye izinto zilingene oyiqalile ngawe. Yazi uNkulunkulu wake wezisimanga. Wathatha uAbrahama. But Abraham, you shall be blessed. You are a blessed man with a blessed nation. What if I'm blessing you with disease? You what is you la khulume ngababikhona na the same is the song emshadweni la khulume izulu ukuthi wena uzoba nesizalo inzalo yakho ngehlabeni uNkulunkulu yakwazi ukubeka under a certain situation until his time kuze kube ixesha likaThixo hayi lakho kukhona pains and so ukuthi the pains are waiting for God's timing. Pains are literally ixesha likaThixo sizama ukwanciphisa sizama ukudlama pain blocker sizama ukuhlanganisa izinto ezobamba ipain for you to survive lehlobo lwepain alidingi ipain blocker kodwa lidinga abantu abazohlala babekezele balindele ixesha likasomandla hayi ngenkondo yabo hayi ngokuhlakanipha kwabo kodwa ngexesha likaNkulunkulu kuyakwenzeka kuyakaka iibopho zabathakathi kuyavuleka iminyango iyavalwa ngabantu kuyariveswa amakhasi empilweni yethu ngexesha lingelikasomandla kuyakwenzeka bonke. Right, no problem. We are busy fighting because there are people who are in the sight of our faces. My God, waze enikezwa idouble enikezwa ukuphindwa yonke into ephindwa kodwa isibeletho siboshiwe ngoba kuyinkosi yokushada namadoda angani-understand ixesha likaNkulunkulu ekufanele nathi nasemshadweni lento ixesha likaThixo ngikho ngayo noma sekulele mbedeni ngoba baningi abenza ama-damages uncontrollably because befuna izinto ey'phuthumayo izinto ey'phuthumayo omunye ngiyacabanga ukuthi wayengasho nowami oyengasho no-lathi ngathi yana wawungesiye nowami ngenxa yokubona isimo ngathi siba nesimo ngoba nawo amakhosikazi
ngekhethe to default la berithethe khona nabo bengazamukeli bephika khona. But it seems that God was not appointed to me. I was not appointed by God to stand next to you. Because of the situation that is coming, that is attacking my life. God knows what's going on in your life. God knows what's going on in your house, in your family. Moso kataseka. Sabo sise ngoJehova. Usakunika ufiso inhliziyo yakho. Uzake ngapholeka. Uzokwenzeka ungizike baba. Uthe bafethiwe ngoba usathane uyakhona mawukhuma ukuphila ngokubekezela. Bekezela. Uyimpinje ebukhoneni bakhe. Uthi isimo baba savuma kodwa sengiyimpintela kuwe. Noma Nkosi esami isimo siyangiphika kodwa mina ngithanda yafika la kuwe. Sakusukumisa nje nami ngincikise baba nalabo abaphumelele sile. Ngincikise nami. Noma ngazela wozele bona kodwa sakusukumisa nje Nkosi. Kulungile somatha noma ngaba nakho. Kodwa mangalahlekela kuwe. Noma ngibe ingane yabantu abahambe kusakhe kwakho. Mangizwe iphungezwa ngabansile lakho. Mangizwe iphezenzezwa ngabanye bakho. Mangizwe nami ngikhona isenta sempilakalo. Esamba noma ngaba nazo izinto. Noma ngaba kayimoto. Noma ngaba nazo izinto. Kodwa ngizwe iphezenzezwa yakho. Shantana wasasa. Put your sister in party single stand. Isinike sisithi. Uthi hey! Ubona Nkosi. Lezi nje. Ziyakhe etafeni.